Bafowethu, angazi ukuthi uma kusekuphathwa kwabantu ukuthi umqondwana wabantu kuye kusebenza kanjani. Kodwa yazi ukuthi uma kusogcwele abantu nje bebaningi, indlela abantu bay'phethe ngayo iyashintsha. Angazi noma bajabula bezokweqe noma kusokwenzakalani, kodwa kunale behavior le ababeyenza bafowethu, othola ukuthi leya nto ayi leya nto ayamukeleki bafowethu leya nto leya. Umuntu evele ekhuleka kuze kweqe nezinto ay'khulumayo uthole ukuthi manje izinto ey'ngasile. Ngisho indlela enza ngayo ubone ukuthi le nto le iyabheda into ayenzayo, le ndlela enza naye akazi ukuthi wenzani. Uma ngimbuza ukuthi wenzani, akazi ukuthi wenzani. Le nto le akayenzi uma esuke eyedwa, akayenzi futhi abantu uma besuke bebaningi. Kodwa once nje kwaphathwa kwabantu abaningi, asazi noma mhlampe umuntu usuke efuna ukuvela ukuthi ukhonani. Kodwa manje indlela asuke ebheva ngayo indlela esuke ingamukeleki nhlobo.